Sure guys, we come back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today ngifuna review album entsha ephumile. Komunye umculo maskande ngimhlonipha kakhulu, especially when it's come to songwriting. I think he's one of the best writers esinawo la eMzansi. Mhlawumbe mangathiwa sibhala abantu abazokuhlanganisa ingoma ebhale phansi. Mhlawumbe ngamention uMsaki, ngimention uSjava. Nalo igama lomjidela ngavela. So uduma kahle insizwa le eFryhead. So last week Friday we keep album. Inensuku eziwu4 kuphela iphumile album. Igama le-album ibizwa iLife After Matric. So siyazi abantu abaningi after matric zakhala-ke. So I think i-album nje izama ukuhighlight lo nto ukuthi mhlawumbe impilo iqala uba serious noma iqala ukuba impilo ngempela. I think impilo iqala kahle uyibona ukuthi iza kanjani after matric, because lapho usuqala kumele uhambe uyomela uphume esandleni sabazali. So i-album inengoma eziwu-16, ayinawo ama-features amaningi. I-feature engiyibonile umzukulu kaShafuza laphana. I think intwana kaMjikijelo lena mayizoba umzukulu kaShafuza, because uMjikijelo bekuyena wadizalo yikhehla lakhe libize ngoShafuza. So le mayithi umzukulu, I think intwana yale kwajikijiki nayo. So iyona kuphela engiyibonile eze feature. Ingoma eziningi la njengoba ngishilo indlela ekubhalwe ngayo. So ngizohighlight lezi ezimbalwa engiyithandile, but ngizoqala ngengoma kakhulu okuyiyona esangikitaza kulezi insuku. Nange-weekend laphana kuPhikuze Festival uyiphefomile le ngoma and abantu abaningi bayareceive ngale ndlela. I think iyona ngoma ithanda ukuba nkulu kakhulu le-album. Maybe abantu abaningi iyona ngoma ngempela abathe mabelalela le-album leyo. So igama lengoma ithi uthando lamadlozi laphana. So mhlawumbe kuyenze mhlawumbe uthole umuntu usanda ukuthandana naye, mhlawumbe izinto zakho yabo kuyenze mhlawumbe uma ubona umuntu vele ubona ukuthi I think lo ngathi uyena. Angabi umuntu osekhethile mhlawumbe oseganile, but I think nami seke kwenzeka before mhlawumbe kube khona umuntu engithandana ngabona no, I think lo into ethi inkulu even more than into eyenzakala kuthina isilakhe. Mhlawumbe uthando lamadlozi la ngathi umuntu okhethiwe, but ngoba isemhlabeni ezinye izinto ahambe kahle wagcina eshibilekile nayo lo muntu lo. So angisena, but lo ngoma I think uthando lamadlozi iyona ngoma ezoba namandla kakhulu album, because even right now mangicheck ama-streams iyaperforma kakhulu. So mina-ke nje iyona favorite yami le. So mawuthola nje le album I think mhlawumbe ungaqala kuyona, because even ama-instrument yakhona like ithanda ukuba heavy kakhulu laphana, intambo udlalwe kakhulu. So uthando lamadlozi kuyona ingoma oqala engithe mangizwa album ngaye yangithinta, but khona lenye ethi ubaba nomama lapho. So leyo iyangithasha na in a way, because la khona lento akayishoyo la ukuthi ubuhlungu ukukhula ungakazi ube nanesithombe sabazali, ungakazi ubona nabazali. Nami I don't think nginayo i-memory mhlawumbe abazali bami bobabili endaweni eyodwa, because nami ngikhule under i-situation ama-single parent. So I think leyo ngoma nami ngithintile in a way, and abantu abaningi izobathinta, because siyazi South Africa sinaleyo issue leyo ukuthi ama-families amaningi abantu bakhuliswa ama-single parents. So uzama ukuveza lelo side leyo. So enye ingoma naye enohlonze leyo kumele uyilalele, mhlawumbe umlayezo uzowuzwa, because lo mjida when it's come to ukubhala like ubhala ngempela izinto zakhe zenza isense. Khona nenya kakhuluma ngosikele langishonela kakhulu la. So ukhuluma ngokushona kwamama wakhe laphana. Angazi noma mhlawumbe ingoma akayibhala from i-situation akayibonile, noma mhlawumbe i-personal ukhuluma ngayo, but ukhuluma ngomuntu ososhonele umzali ukuthi mhla lamshonela kakhulu ilanga mhla eshonele umama, because kudala zimnethi imvula, but ipheni lokushonela umzali ideep ngale ndlela. So thina as abantu abasenabazali, especially umama, because usekhona, angiyazi lephina ukukhuluma ngayo, but molalela ingoma uyayizwa ukuthi no into edeep ngempela leyo. So enye ingoma nayo enohlonze, I think abantu abaningi mhlawumbe bazoyithanda nami. Bese uba khona le ngoma akayenzeni nalo mfana ke lo umzukulu kaShafuza lwana. So leyo ngoma leyo ikhuluma ngenzondo laphana, ukuthi inzondo ihlezi mawenza imizamo kuhlezi uzohamba nenzondo. Ngisho ngathi usemafemini, ngisho ngathi usemateksini nakumusik, mawukhona into oyenzayo engathi iyamove, so obvious kuzoba nabantu abazondayo. So leyo ikhuluma ngaleyo mazondo. I think abantu abaningi bangarelate even kwathina esasilishayo esemabhizinisini like the more ngathi uyaphakama yabo uqala ube nezithi eziningi ungazathi zivelapho ungakazenzeli lutho. So I think nje enye ingoma nayo enesense kakhulu leyo. So abantu beyinake nayo leyo. So nje ilezo ngoma-ke ngizwile ukuthi ngathi hlangane, because izingoma eziwu-16 angifuni mhlawumbe ngize ngiyikhave zonke, but ilezo ngoma ezinohlonze ezimbalwa. I think khona eyi-1 engikhohlwayo ade ngizwile nayo engihlaba umxhwele na, because i-album iphume ngoFriday. So bengilo ngilalela nje lapho. So khona enye ingoma eyi-1 engathi ngiyikhohlwa la ekade ngiyilalelile yangithinta na, nilwa netshe la. So khona enye ingoma la ethi nilwa netshe. So leyo ngoma kakhulu inomtsizwa kakhulu laphana. So usho wona kwintanga zakhe lezi akafight nazo music ukuthi lo laphana ke naye fanele ukuthi zilwa netshe, bese
into ongayishaya noma uyishaya kanjani. So uthi nje lokho abasakubona manje kusewumkhizo kahle kahle kusagida amathwasa okuningi usazobatala lapha ngengoma. So uzama ukusho konke ukuthi nje no akakababonisi maybe i-potential yakhe enkulu kakhulu because as I said when it's come to i-songwriting lo mjida uyingozi kakhulu. So lapha kuyo le ngoma uze nakhona lapha nila kabongela khona lapha ethi ukutshala bha kancane insizwa phela insizwa kumele iphinde ezwane amandla. So nje I think nje album ihlangene kakhulu and instrument yayo angazi ukuthi ubani mhlawumbe umuntu oyiproduceile nabantu ade bedlala ama keys because lapha no bass guitar wakhona lapha because ikhona album ekayikhipha before ekade I think ezinye ingoma za producer uJaiva Zimnike. So angazi noma naleyo mhlawumbe unesandla elibathi ngama instrumental album le ayikho ingoma engathi i-masteration ngendlela ephuwa. Zonke ingoma zihlangene zonke ingoma zidope. So I think one of the biggest album amaskande saphumile because abaningi bakhipha unyaka sokuphela. So yena udedele I think le izosithatha isibeke kule season yokudropa kwamaqola amaskande lapha maseqala uDecember nophela uNovember. So I think le ayiyona. So as uspeaker namathiwa nje si-rate I think i-rate card yami ngayibeka la ku-8 out of 10. I think i-album esolid kakhulu. Maybe mengayiphusha kahle shothi ama music video ingafinyelela abantwana abaningi because ungacheckile ama numbers yamove ngalowo ndlela. Azikho ingoma mhlawumbe ebreak 1 million ngosuku because akalonde lo artist kanjani. Ingoma zakhe kumele ulokulalela yabo lokujwayela because umuntu okude kakhulu ukudlulisa i-message. So angeke khehla selenke hayi iphatha seshaye kakhulu. I think umfanele 8 out of 10 from thina uspeaker now. Even the cover album inawo nje lo creativity because umele lapha ngathi usesiphaza shop lapha ubhanene igama lakhe. Siyazi ukuthi abantu abaningi masekuphela imisebenzi mabaqeda isikole lapha impilo mengahlangani ugcina usuthola usemakhoneni lapha because there is even a song okuyiyona i-album eqhamukela kulona sino ungababona abantu beme emakholeni becala abantu abathu rand abanye behamba beyobe imoto. It's just like abazenze but i-situation nabo i-life after matric abantu bahugcina sebaholela kwezinye izinto abazenza mhlawumbe abanye gcina besenza ubugebengu abanye gcina sebeyinkabe. Kukhona even inengoma lapha ebizwa ngenkabe kule album. So nje iyo leto ngifuna ukusho ngikhalathi nguspeaker na but album ngi-enjoy kakhulu mina. Hayi iyasave le angizukuphelela ngokwi-stream kuphela ngizoyisave la kwi-phone yami. I think iphathas ikhuphuke kakhulu. Hayi uduma kahle I know sikuzwile. So speaker now sekhona eTwitter speaker now ku-Instagram speaker now ku-Facebook speaker now esikhona na ku-TikTok c.speaker.nawe. We are also available ku-Twitch na ku-SoundCloud na ku-Audiomack everywhere nje la khona ama-audio sikhona speaker now usearch ama numbers away we out.